Izolo ngiphuphe ngigole kumnikelo kungcwabe yami inhliziyo. Mhla uthando seliphenduka isikhali lushiyane ezibazi. Umlando uyasiphinda imbhalo yokuphila ilandelwa izinyembezi. Ngebhokisa inhliziyo ishona phansi ngekathi ingqondo ifuna ukukhuluma njengofakazi. Ithi mina nenhliziyo hlezi siluma uthando ithole impela nginesikwele. Inhliziyo ihlezi ixoxa nami uma ithole uthando langempela ngenza shoshe liphele. Ukuze mothanda umuntu ngothando leqiniso nokufila ngathi akakunakile. Lo ngamthandi kakhulu uthande lokho ekunikile. Lokho ngenxa kwesami isikwele ngikwenza ufisa ukumshiya nginika imicabango engasile. Futhi uma umshiya ngizokukhumbuza konke ukuthi asekwenzile lapho sesingekho isikhala sokuthi ubuyele. Ngihamba phambili inhliziyo ngiyayilawula kube yona yazi indlela umzimba uyalandela. Namhlanje sila emngcwabeni unhliziyo wahluleka ukulalela. Khumbula nomuntu ongathanda uyakwazi ukutshela uyakuthanda maye ekhohlisa. Abanye bazokumaketha usalukhala makufika abangcono wase beyakudayisa. Kunzima ukubonisa ithando omunye ngothando langempela inhliziyo ayipholisa. Omunye uzokutshela midla namalanga ukuthi akuthanda kanti senzela wena nje ukuthi ungalimali. Le pain omunye akutshela ukuthi useless ngoba nakho ungamniki imali. Ngimbonge lapha namhlanje mina kusasa wena ukujabula kuyashintsha. Nawumphelelelele wezothando, nawumphelelelele wezothando, nawungifa ngiphila, nawumphelelelele wezothando, nawumphelelelele wezothando, nawumphelelelele wezothando, nawungifa ngiphila, nawumphelelelele wezothando. Yazi